Thokozani-ke makhosi amakhulu, iy'ngane zakuthi iy'ngane zedlozi. Uyanibingelela omkhulu wasemakhosi indaba enhle xoxa ngofakazi. Ulakhisa lakhemeza makhosi amahle. Ngiyanibingelela iy'ngane zakuthi kade nganigcina-ke. Bangamaziko omkhulu wasemakhosini le indaba enhle xoxa ngofakazi. Ngicela-ke please do make sure that you do subscribe to this channel and like the video. Make sure nje ngithi nje namhlanje-ke ngithi kunizama ngithi nje fahla ngento encane nje engikhombisa ukuthi cha, ngiyabuya nakulezo zitha Nkosi yami ebezisacindezela impilo yami, nokunye-ke umkhulu besabhizi-ke iy'ngane zakwethu elwa nezitha nalokhuya nje bekuningi obekubhizi umkhipha bhizi. Lana-ke iy'ngane zakwethu ngithi sizokhuluma nje ngithi nje fahla ngokunithwasisa nje okuncane, angisho ukuthi ngiyanithwasisa but nginitshela nje ukuhlephulula ulwazi ukuthi before wena uye kumelaphi ohlushwa indaba yesilwane, please do make sure ukuthi uyazilungisa lezi zinto uzihlanganise ndawonye, maqedane ugqume ngazo bese wenze njani, uyozichitha, uchithe nje ngaphandle kwekhaya noma kwegceke. Lezi zinto-ke ngizocela ukuthi uzenze ngane zakwethu, uzolungisa umanyazini, isihlabathi semvukuzane, bese kuba isihlabathi sesiduli. Njengoba bese ngichazile ukuthi uyaqhuma kuphela ngale nto. Uma usugqumile awugezi, awenzi lutho, uyahamba uyochitha ngaphandle kulowo kugquma kwakho, uchithe ngaphandle kwegceke. Uyakhuluma-ke ulwe nale nto osukulwa nayo. For more information-ke okunye usuyokubuza-ke kumkhulu wasemakhosini. Maqedana-ke bese-ke uya kumuntu-ke usugqumile ngale nto, ugqume noma u-3 days kuya ku-5 days. Uhambe-ke uyogeza-ke kumuntu ozokugeza kucupha kususa isilwane ngandlela thizeni. Thokoza-ke makhosi, ndawo amen.